Uhleleleni ungangeni kule channel yethu ephethe iy'ndaba ey'shisayo laphana kwey'ngane zakwethu. Umkhanyakude TV ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu phambili. Umkhanyakude TV. Ezibuhlungu ayipheli, akasekho umfundi wezindaba emsakazweni omkhulu iMetro FM. Uphel Shongwe bephinda abe ngumfundi wezindaba laphana ku-SAB kwi-Daily Thetha laphana kwey'ngane zakwethu. Kanti umphathi siteshi we-Metro FM seqinisekisile ukuthi vele akasekho emhlabeni, kuthiwa utholakale edindelezile endlini yakhe eGoli kwey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe uthini wakuphawula ngalolu daba. Kwabaningi abantu badlulisa amazwi enduduzo laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Ngiyacela uma umusha wenza okulungile, ngicela subscribe ngicela ukuze uzothola ama-notification njalo uma siposte into entsha. Mina yayingenje chiziyo yami ibanda nje igwe, na uyazi kazi yapinde ngenalwazi mina ngingazi mise kanjani. Ngabalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula badala, ngalala imbuzi ngayihlaba